Uyawezwa bamemeza abantu. Ngiyayikhetha inkosi enhle uNyazi lwezulu. Amen. Ngizocela abanazaretha ngicele uxolo uNkulunkulu omuhle wasehleni ukufika ngegqokile ijacket usho ukuthi usuke wanganakeka nje ngicela uShembe engithethelele ezothethelelo omkhulu nokho. Bamisizwe, bamisizwe indoda. Bantwana benkosi ngifikile ngolwesibili oludlule layikhaya ekhaya lomphefumulo ngithunyiwe. Igama lami nguNamlane wakaMajola ngaphansi kwenkosi yakwaMthethwa eDondotha kwesakamthetho. Isibongo kuyisona engisebenzisayo uNkabinde kakumama. Manazaretha ngifikile ngizobika udaba lokuthunywa umkhulu wami obekade oyingoba makhosi akaNkabinde ebekade engithume kuleli khaya lomphefumulo noma ekade engithume ebuhleni iqala. Mina Manazaretha bengikade ngumelaphi wendabuko ngiyisangoma nje siphelele esingamathwasa esithwasisayo owaphuma impela wayothwasa. Kodwa ke kwenzeka ibanga ngoShembe ngithe ngilele ngolunye usuku Kwafika umkhulu wathi kimi mntanami ngingoba makhosi ngwakaKabinde mina isibongo kodwa ngeke ngikutshele igama. Uthi umkhulu ngicela ukuthi ungigundele lento esekhanda bese ungikhiphela lobuhlali obufaka ezandleni. Bese uyahamba uye uye ebuhleni, muye ebuhleni uzofika Ufune umshumayeli uNcube umtshele mntana lokho esizokutshela khona thina. Asingene ndawo asikho ezulwini. Fika umtshele umshumayeli uNcube uthi uzokucelela intethelelo sihambe nezikhwama zami ngezikhwama zokwelapha. Sabulala abantu la ekhaya sayenza yonke umkhuba ongafanele siwenze ngalezi zikhwama. Manje ke mntanami la esikhona singenile emndenini uShembe mesifika siyamfica lapha usikhiphela ngaphandle. Uthi hamba-ke mntanami ufike utshele umshumayeli uNcube ekuphelezele enkosini yamaNazaretha ufike usicelele uxolo usho ukuthi uthunywe uNkabinde ingoba makhosi imina umnikazi walesibongo. Ngihambile-ke amaNazaretha ngalala ey'nsukwini ey'landelanayo ngithe mengilala waphinde wabuya wathi mntanami sesihambile thina saya kuShembe ebuhleni. Kodwa mesifika ebuhleni asingeni ebuhleni ngoba abantu abagqoke lezinto siseyimbathile. Njengoba sigundise wena sakugundisa nalekhanda kodwa thina ikasuku lezinto ziyosuka wena masusuthathe ingubo emhlophe. Amen. Uthi hamba-ke manje ngoba ebuhleni ngeke usakwazi ukuya khona hamba ekhaya lomphefumulo uma ufika ekhaya lomphefumulo ufike ufune umshumayeli uMajiya ufike umchazele uchaze lento esithume yona ungena kwakho ekhaya lomphefumulo nathi mntanami kukhona amabhawude obesiqaqekile. Amen. Ngikwenzile-ke abantwana benkosi ngifikile la ekhaya ngolwesibili ngamfica umshumayeli njengoba ningibona ngigulile nje ngenze konke. Ngafike ngalibika lolu daba ngilibika kubo abashumayeli khona la ekhaya elihle kaNkulunkulu ezileni esihle sikaShembe. Kuthe mengihamba ngafike ngababikela ngathi sengibuya khona. Ngase ngilala ngithe mengilala ngakusasa kwase qhamuka isalukwazi. Isalukwazi mesiqhamuka sinqhamula ngoba umkhulu wayeshilo njengoba umshumayeli webili wathi angibikela ngibikela kumndeni ngibatshele ngalolu daba. Kodwa uthe mefika ugogo kimi yazisho le ntokazi yathi intombi yakaSithole ithunyiwe nayo izala umama. Uthi mesho ugogo uthi mntanami angeke bekulalele labantu othi uyobaqoqa uthi uyokhuluma nabo kodwa wokhuluma nabo kuze egcineni ungasonakali. Uthi kodwa bengizele la ngithunyiwe womkhulu bakho nogogo bakho nokhulu bakho. Angithi wayeshilo umkhulu wakho wathi ufuna umuzi wakhe kuwe. Ngathi yebo gogo wayeshilo. Wathi ke njengamanje ngihamba ngiyokukhombisa amanxiwa la oyosakhela khona. Uthi uyabona leya ntaba ngithi ngiyabona gogo uthi okwakhe abakabani lapha ngithi okwakhe abakambelasi nabakangqulunga nabakamhlanzi. Uthi ke iyona ndawo ke leyo esikufunele yona ozosakhela yona umuzi okuzobo wakaNkabinde la esizoshaya khona umthetho wethu okuzoshaya khona umthetho kaShembe. Uthi ke mntanami uma uyolalela kahle thina mungabe ufika kulela khala sebuhleni. noma ekhala umphefumulo uthi uyolalela uyohlonipha awuyile lapha uyokhombisa umsizi uthi umsizi wakho namhlanje wobungoma nani nani usushiyile sekufike nini ugogo wakho muhambo yokuhamba nami la uyobukhona zobe sikhona lowo mkhulu wakho wathi kodwa angifuni ukubona usosizini ngoba ushembe usesikhombisile thina ukuthi uNkulunkulu besikade singamboni Cela inkosi ibusise izwi. Wakithi loyikhetha nini pho inkosi abantu bakithi bekuphihlanhla awuzange uze ugqugquzele loyikhetha nini inkosi Ubemhlophe ugqoka nini? Cha uqala ukhetha inkosi phela manje ugqoka ubemhlophe loyikhetha nini inkosi Eh usazokubuza gobela wakho wakuphasisa. Hayi baba umshumayeli usawucabanga. Inkosi isihleli kimi ngike ngasho umweni ekhetha inkosi aguqa athi ngayikhetha inkosi yasebuhleni ephakadezi hayi egudleni zomajiya. Amen. Ithuba leli. Ngayikhetha inkosi enhle yasebuhleni unyazi lezulu. Siyabonga yena mfana. Hayi niko mama.